and gentlemen, allow me to introduce to you the apostle, the prophet, the teacher of the word, the international speaker, Puma Pasha. Hallelujah. Uma ngabe umbeka kubantu abashadile uzoyithola into ayifunayo. Uma umbeka kobaba uzoyithola into ayifunayo. Uma umbeka kwabasha uzoyithola into ayifunayo. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you Dr. S.D. Gumbi. Singahlala phasi. Ake nimshayele izandla isithole. Wa. Kwaze kwamnandi ukuba sethendeni. Hallelujah. Yahlabela le ntombazana beyihlabela la. Amen. Yahlabela lo mntwana. Sidudla bengithi uyahlabela hayi cha. Ake nibashayele izandla. Asibingelele bonke abafundisi abakhona nabo bonke abazalwane obaba nomama. Ntombi nezinsizwa bonke bopotono notutuno notakala nesisane sanibonane egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu kwamnandi. Bengitho yedwa kulabe ngihamba nabo azobingelela mangibona isikhathi sesambile. Ngibingelele mfundisi uDlamini. Sakubona Sidudla. Awusase isidudla impela. Ngibingelele na indoda neza kwakhe. Yazi Dlamini lo mzalwane ngibusisa net nakahlabelele. Aye phambili aye emva bese ungathi uyaqhuma wenzayo. Baqinisile usihlula impela. Dumela papa. Ngiyabona phuthe ya hawo ihlezi imona. Ahe mama. Anisebahle JD mfundisi. Siyabonga. Nalo ufafolute. Thank you. Nice to meet you. Nani nonke bantwana basekhaya. Egameni likaJesu. Ake nibazame ngezandla. Awuzobabingelela mkhwenyana ubheke kugcwele iyouth yodwa la. Bengithi ngizawubiza noma unomsa ake uze wena woza. Shomazwa amabili ukuthi uthini kulabantu abasha. Angibingelele abafundisi bonke ngegama laJesu Kristu. Amen. Ngibingelele ibandla lonke ngegama laJesu Kristu. Amen. Empilweni kunezitulo eziyi2. Nedempilweni. There is a seat in the Bible. Okwahlala uPilato kulo. He called an innocent man guilty. But there is still a seat even today, which is in heaven. There is a man sitting there calling guilty people innocent. He is calling them innocent because he has paid the price for them.
njengoba sihleli la kunendoda eyabhadala for izifo zethu. So isifo asinamandla emizimbeni yethu. Inhlupheko ayinamandla empilweni zethu. Lithi iBhayibheli uSathane umangaleli wabakholwayo. It means he visits heaven each and every day. Uhlula thina abantu abakholwayo. Ngalendlela esifila lapha ngakhona, we can't even reach God. Kodwa lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wahlala emhlanganweni ongabizwanga kuwo. Uthi uNkulunkulu kulo Sathane ubuyaphi? Uthe kuzulazuleni. Wambuza ukuthi eyami inceke uyibonile. Hayi bengibuza, eyami inceke uyibonile. Can God say that to you? Can God sell you to the devil now? Lithi iBhayibheli what uNkulunkulu, what uSathane, yes. Ngoba wena umbiyele. Okungakayo, Job didn't know ukuthi ubiyelwe. Sihamba nje la iDaveyton si protected. Emzalwane, ukula nje wena ubiyelwe. Usangana nje ubiyelwe. Uhlushwa abantu nje ubiyelwe. Mangihlale phansi ngalamagama. Bamthuma uSathane. But go try. But there was an instruction that was given. Uphila nje, uhlushwa izinto nje, kukhishwa into engcono kuwe. Hayi angiphinde, kukhishwa into engcono kuwe. Ungathuki wena kulezi zinto ezikuvelelayo. Ayithi phela le revival uthatha into zakho. Ayiphele le revival ube ngcono. Uunderstand ukuthi wena ubiyelwe. Uyabona mongaye kuma borders wala eSouth Africa kunama soldiers grinile. Kodwa wayenjoy freedom yawo. Ngoba wona protected thina. Siphila noma kanjani thina la ngaphakathi ngoba si protected. Angitshele ke seliphela letende noma seliyophela letende, thatha into zakho. Second Kings chapter 4. Cela namhla ukuvala ngalamazwi. Izolo besifundisa. Namhlanje ke sibiyele ngasoDabeni. Second Kings chapter 4. Udaba lwethu lude. Kodwa ke ngiyamthemba uSidudla ngapha. Ngoba ufunda lakhe iBhayibheli. Ngifuna sifunde sizwisise udaba lonke. Mina ngizokhuluma kafuphi bese nginika umama uSithole aqedele inkonzo egameni likaJesu. Awusifundele sisi. From verse 1. Amakhosi esibili chapter 4 verse 1. Kwakhala ku-Elisha wesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofethi wathi, inceku yakho indoda yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Sekufika umtshelekisi ukusithathela abafana bami ababili babe izigqila. Verse 2. U-Elisha wathi kuye, ngikwenzele ntoni na? Ngitshele, unantoni endlini? Wathi, incekukazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. Verse 3. Wayesethi, hamba utsheleke izitsha ngaphandle kuba bonke abakhelwane bakho, izitsha ezingenalutho zingabi yingcosana. Verse 4. Wongena uzivalele ngesivalo, wena namadodana akho, uthele ezitsheni zonke lezo, ubeke ezigcweleyo eceleni. Verse 5.
wasuka kuye wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo, wona aletha kuye, yena wathela. Verse 6, kwathi izitsha sezigcwele, wathi endodaneni yakhe, sondeza kimi nesinye isitsha. Kepha yathi kuye, akusekho isitsha, amafutha anquma-ke. Verse 7, wayesaya ukumtshela lowo muntu kaNkulunkulu, wathi yena, hamba uthengise ngamafutha, ukhokhe isikweletu sakho, uzondle wena namadodana akho ngale eseleyo. Verse 8, kwathi ngelinye ilanga u-Elisha wadlulela eShunemi, lapho kwakukhona owesifazane ocebileyo, wamcindezela ukuba adle isinkwa. Kwakuthi njalo nxa edlula waphambukela khona ukuba adle. Verse 9, wathi endodeni yakhe, bheka manje sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu odlula kithi njalo njalo. Verse 10, ake sixhume odongeni ikamelo phezulu, simbekele khona umbhede netafula nesihlalo nothi lwesibani, kuye kuthi lapho eza kithi aphambukele khona. Verse 11, kwathi ngelinye ilanga wafika khona, waphambukela ekamelweni walala khona. Verse 12, wathi kuGehazi inceku yakhe, mbize lo mshunemikazi, wema phambi kwakhe. Verse 13, wathi kuye, ake usho kuye ukuthi, bheka usinakekele kangako, konke lokhu kunakekela ungenzelwa ntoni na? Uthanda ukukhulunyelwa enkosini noma enduneni yempi na? Wathi, ngihlezi phakathi kwabantu bakithi. Verse 14, wayesethi, angenzelwa ntoni na? uGehazi wathi, impela akanandodana, nendoda yakhe isindala. Verse 15, wayesethi, mbize, wambiza wema emnyango. Verse 16, wathi ngalesi sikhathi ngomnyaka ozayo uyakusingatha indodana. Wathi, hayi Nkosi, wena muntu kaNkulunkulu, ungaqambi amanga encekazini yakho. Verse 17, kepha owesifazane wakhulelwa wazala indodana ngaleso sikhathi ngomnyaka olandelayo, njengokusho kuka-Elisha kuye. Verse 18, kwathi umfana esekhulile waphuma ngelinye ilanga waya kuyise kubavuni. Verse 19, wathi kuyise, ngafa ikhanda. Wayesethi encekwini yakhe, myise kunina. Verse 20, yamthatha yamyisa kunina, wahlala emathangeni akhe kwaze kwaba semini wafa. Verse 21, wakhuphuka wambeka embhedeni womuntu kaNkulunkulu, wamvalela waphuma. Verse 22, wabiza indoda yakhe wathi, ake ungithumele enye yezinceku nenye yezimbongolo ukuba ngigijimele kulowo muntu kaNkulunkulu bese ngibuya. Verse 23, kepha wathi, uyelani kuye namuhla na? Akusilo lokwethwasa kwenyanga, akusilo isabatha. Wathi kahle. Verse 24, wayesebophele imbongolo, wathi encekini yakhe, qhuba uhambe njalo, ungangimisi ekuhambeni uma ngikutshela. Verse 25, wayesehamba ke wafika kulowo muntu kaNkulunkulu entabeni yaseKhameli. Kwathi lapho esekude, wathi kuGehazi inceku yakhe, bheka nangu umshunemikazi. Verse 26, ake ugijime umhlangabeze uthi kuye, usahlezi kahle na? Indoda yakho isahlezi kahle na? Umntanakho usahlezi kahle na? Wathi, sisahlezi kahle. Verse 27, wafika kumuntu kaNkulunkulu entabeni, wambamba izinyawo zakhe. Gehazi wasondela ukuba amxoshe, kepha wathi, myeke, ngokuba inhliziyo yakhe imunyu phakathi kwakhe. uJehova ungifihlele lokho, kakangitshelanga. Verse 28, wayesethi, ngake ngacela yini indodana enkosini yami na? Angishongo yini ukuthi ungangikhohlisi na? Verse 29, wayesethi kuGehazi, bhinca izikhali zakho, uthathe udondolo lwami ngesandla sakho uhambe. Uma uhlangana nomuntu ungambingeleli. Uma umuntu
ekubingelela ungamphenduli ubeka udondolo lwami ebusweni bomntwana. Verse 30. Unina umntwana wathi kuphila kukaJehova nokuphila kwakho angikushiya. Wayesesuka wamlandela. Verse 31. uGehazi wadlulela ngaphambili kwabo walubeka udondolo ebusweni bomntwana. Akwabakho zwi nakunaka. Ngalokho wabuyela ukumhlangabeza wamtshela ukuthi umntwana akavukanga. Verse 32. U-Elisha esengena endlini bheka umntwana wayefilelele embhedeni wakhe. Verse 33. Wangena wabavalela bobabili isivalo wakhuleka kuJehova. Verse 34. Wakhuphuka walala phezu komntwana wabeka umlomo wakhe phezu komlomo womntwana wabeka namehlo akhe phezu kwamehlo akhe nezandla phezu kwezandla zakhe. Lapho esekhothama phezu kwakhe inyama yomntwana yafudumala. Verse 35. Wayesebuye wahamba khona endlini waya emuva waya phambili wakhuphuka wakhothama phezu kwakhe. Umntwana wathimula kasikhombisa. Umntwana wavula amehlo akhe. Verse 36. Wayesembiza uGehazi wathi mbize lo mshunemikazi. Wambiza esengena kuye wathi thatha indodana yakho. Verse 37. Wayesefika wawa ngasezinyaweni zakhe wakhothama phansi wayithatha indodana yakhe waphuma. Thank you. Uyafunda Manchela stars. No. Stood. Hayi uyafunda sis. Animshayela izandla. Kuba bengibiza omunye ngathi afunde ngabe sengimise kudala. Ake sikhuleke. Baba izwi lakho liyaphila siyabonga ngalo suthise egameni likaJesu Nkosi yethu. Amen. Ukhona yini ubona ngathi la kukhona bogogo nokabayihambelayo la. Ukhona ophethe idondolo la. Angiboleke lona. Ngoba indaba yami izophelela khona. Idondolo, yes, thank you. Ibeke lapha ke brother. Ake nithi izandla. Umakhelwana angenzi thela zonke izono la kuye wena. Bazomangala lo baba waba nezono zabantwana. Watshontsha ushukela esemdala kangaka. Iyekele siyoyihlabelela ngelinye ilanga. Awu amen. Amen. Uqalile umsebenzi uzokufeza empilweni yami noma usathane yamethemba uqalile umsebenzi hallelujah empilweni yami noma usathane ihlasela yamethemba akasoze ngifuna sibuke kunamakhosikazi amabili wedlamini
lo munye umama unemndodana kodwa akanayo imali ngolwimi lwala iGoli akanalo isaka indodana unayo qedela kodwa isaka likho sithole lo munye wesibili unesaka kodwa indodana ayikho indaba yona leyo nje kodwa namhlanje simiyeke lona onendodana kodwa engenalo siyofundisa ngaye ngelinye ilanga ngoba nasunayo indodana kufanele ube nazo izinto eziyizibusiso kuwe ezikhombayo ukuthi uhamba nobani ngeke ningizwe manje niyangizwa kanti ake ngibone izandla bangizwayo phakamisa nje ngifuna ukukhomba 3 abantu basho lento ngiyishoyo na umhlolo nazi izandla zehla kanti nigangangama ningizwa ngempela iyahlupha impilo yomzalwane uma kuyimpilo ehlala njalo sihlula ehawulisa abe nayo uJesu wakhe kodwa ahlupheke nazo izinto enazo ngithe ake sikuyeke lokho siyokubona ngelinye ilanga ngifuna sigxile kulo wayenalo isaka wayenayo imali kodwa engenayo indodana lo mama usekhuluma nendoda yakhe sengiya ngasemvuthwandabeni seyiphelele indaba lo mama ukhuluma nendoda yakhe uthi baba sengibone kahle lo muntu ovama ukudlula la ayisumuntu nje umuntu kaNkulunkulu lo le ndoda evama ukudlula la asiyakhele siyakhele iroom layo libe phezulu ngamagama iroom layo libe limhlanganise nalomuntu ahamba naye isimanga sihlula inkosikazi tshele indoda ukuthi kwakhelwe enye indoda iroom la ekhaya simanga sendaba uyabona umkasihlula ungithanda kabi nangakakhulume nosihlula thake sakhela ubaba uGumbi iroom la ekhaya khona imbuzwana engakibuzwe ukuthi kuze njani kodwa vele kuze kube uGumbi vele kanjani awu amen kodwa izwa lamazwi ashiwo yilo mama sengibone kahle ngamagama lo mama uqonda ukuthi ngiyawaza amadoda wena baba na ungekho usemsebenzini ngisala naye lo baba la akwenzeka indoda uhlale nayo 4 hours ingakakhwehleli nino babili kodwa lo uloku efunda iBhayibheli uyathandaza ufunda iBhayibheli uthi lo mama sengibone kahle umuntu kaNkulunkulu afani namanye amadoda imiss call kwabanye ngiyazi ayangizwa wabakhona abantu okungadluli yonke into nje
umsabe noma eseshumayela. Himba ngiyakuhlula. Awu amen. Manje ke bamletha next week. Sawuqala phansi futhi. Shaya step estanera. Awu amen. Washo njalo komunye wathi, ayi, sewushadile waqeda. Usamiyeka iviki lonke. No, bengingashadeli ukuthi ngiqhutshwa yini. I-miss call naleyo kwabanye. Miss call naleyo. Sanibonani. Baba, sengibona nalendoda Dlamini yavuma. Yathi akwakhelwe enye indoda la ekhaya. I-room. Lenziwe lapha phezulu. Balakha baliqeda. Bafaka imbhede, bafaka itafula, bafaka isitulo, bafaka isibani. Mefike Elisha bamkhomba phezulu. Wayolala lapha ngesikhathi ebambana noThixo lapha izibusiso zehlela la endlini. Kuwo wonke umuntu noma umXhosa noma umSuthu noma umZulu kunalento okuthiwa umsamo wasekhaya. La emsamo ila wakhela khona abangasekho bala ekhaya. Ila ubika khona emsamo izinto zakho. Ubike ifamily, ubike yonke into. Kwangathi lo mama wabona ukuthi ngiyakhila eminye imisamo kodwa ayingisizanga ngalutho. Ake ngakhela uJehova la ekhaya. Ekseni nakavuka uElisha athi kuGehazi angenzelwani kodwa lo muntu. Awumbize eza ngene lo mama. Athi uthini ngalento senzele yona. Ngabe ufuna sikukhulumele enkosini, ngabe ufunani? Uyacela uthini? Uthi lo mama, hayi ngihleli kahle mina nabantu bakithi. Bengenzela nini nje amagama anginanqaki. Nginalo. Phumula nje mntu kaNkulunkulu. Waphuma wahamba, wahlupheka uElisha wathi kodwa singamenzelani. Kanti uGehazi uyabuka. Uthi uGehazi sengibone kahle mina la ekhaya. Akanandodana. Ngiyalithanda leli. Nakambiza uGehazi lo mntwana akasho ukuthi abana mntwana, uthi abana. Come class abana. Kunengoma ethi okholwayo indodana unokuphila okuphakade. Isaka likhona kodwa indodana yikho. Okholwayo indodana unokuphila okuphakade. Fanele washo njalo. Wathi mbize. Wambiza. Mesembiza kwesibili azange sangena endlini lo mama, wema ngaphandle emnyango. Ngoba sometimes isaka liyadelelisa.
Sometimes isaka liyakwenza ungamazi ukuthi omunye umuntu ungubani. Okholwayo indodana uthu uElisha kulo mama kulonyaka ozayo ngalesikhathi obuphethe indodana wena akasho nokuthi uzobuphethe umntwana uyobuphetheni. Woo! Nothing wrong ngokuba nemali. Kodwa inkinga ukuthi ikhona yini indodana. Uma ngenzeka isaka libe khona ulidle nabantu abarong njengendodana yolahleko. Lonyaka ozayo wena uzobuphethe indodana nangu-ke la ngize khona. Uthi lo mama kahleke mntu kaNkulunkulu kahle kahle. Musungiqambela manga. Musubusiswa ilento engikwenzele yona. Bese uthi ngizoba nemntwana. Hayi. Lithi iBhayibheli washo njalo sihlula ngoba indoda yakhe isindala. Yiko loke menza noma ethi lo uzoba nendodana. Yena wadlula endaweni yendodana wabuka indlela indodana evama ukuza ngayo. Wabona le yakhe indoda nayilale ibhekele kuze kusibhekele. Wathi khuluma ngento ekude kabi. Angisayazi mina leyo nto leyo. Sondela. Ubani othema kwakhiwe la. Kodwa uthulelane ngokuthembe kahle kangaka. Ake usho ubani othema kwakhiwe la. Bani ofaka umbhede netafula nesitulo. Manje sowunikezwa umphumela waloko akwenzile. Akasakholwa. Ngamagama yikholwa elingakholwa. Khona abantu abangenzela uNkulunkulu into ezinkulu nasabenzela abasayikholwa lezo kufanele zize kubo. Hayi mntu kaNkulunkulu hayi ungaqamba manga. Izwi lomuntu kaNkulunkulu seliphumile liya kuye. Langayithola indawo ngoba kalikholwa. Lajikizwe. Lahamba laya kule amkhulu loya. Laya kulo lekhehla. Izwi lavusa izinto la kulomkhulu. Ngoba akusikuthi naliphumile alibiyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Lafuna izwi ukuthi njoba ngakholwa kangaka asiyofuna leli yakhehla. Lamthola lo baba wamangala naye ezimvuselelo engaka. Enkulu irevival. Umkhulu. Wabathi uyabuka lo mama akakabuyi wathi kodwa ubuya nini? Naye imvuselelo iqalile. Ngiyayizwa mhlawumbe iyawushesha ihambe namhlanje. Wathi efika nje wathi nkosikazi. Ngiyamuzwa ethi nkosikazi wathi yebo baba tawuze ngapha. Zahamba.
zahamba hamba lo mama hamba yokupheka nakathi uyapheka uyalungisa ezwe nkosikazi hawubuye uze ngapha nakafika zaya wahamba wathi uyophaka angakaqedi wenkosikazi ngiyambona lo mama baba kanti udla uvuka ahlale nana waba namandla kangaka kwenze njani izwi akusuvuka ahlale izwi lithi iBhayibheli wakhulelwa wamthola umntwana asivale ngalokhu esemtholile umntwana ikholwa qedela elingakholwa ngoba uNkulunkulu akanandaba noma ngabe ungakholwa ngenxa ukuthi khona into omenzele zona ngizokucela namanje kuleli thende njengoba bathi kuseli 4 days ake kube khona izinto wenzela la team yonke le wenzele uNkulunkulu nje uNkulunkulu akanandaba noma uyikholwa lingakholwa uzofohla ngoba uNkulunkulu ofohlayo buza mina uGumbi ngiyamazi uyafohla uNkulunkulu ufohla abantu baze bamangale ushona sakwenzela izinto usimakade uthi ushumayela bahambe bakhuluma ngawo bathi uthengisa ama-drugs ningavumi iDaveyton isibusiso sesikhona phakathi kwenu uhambe bantu belengisa izandla nje benzeleni konke kwangazathi nishiya icala phezu kwabo ngokwenza njalo uzivulela wena amazulu ngizokhuluma lokho angivami nje nokukhuluma lokho kodwa ngizokhuluma kubantu abafuna izinto zabo ake ngibone izandla bangizwayo ngiqinisile niyangizwa ngempela wamthola umntwana wakhulela la ekhaya Dlamini azi impilo yala akakaza ashaya umoya wangaphandle ngelinye ilanga lo baba naye wacela wathi ake ngihambe nawe ndodana ngiyabona efuna ukuyobhostela amanye amakhehla le ukuthi nginaye mina umntwana waphuma for the first time ephuma ekhaya bamba for the first time qedela ephuma daba lwami nje kubantu abasha ngizosho lokho njengoba soyitholile izinto zezulu la ungasaphuma uzazi ushaye ilo moya wala ngaphandle lo moya wala ngaphandle ubaqedile abantu abasha waphuma lo mfana nafika emasimini wakhala ngekhanda ngafa ikhanda sifo sabantu abasha balesikhathi sanamhla sifo sekhanda sifo sabafana banamhlanje bedelela abazali babo ngoba baphethwe isifo sekhanda noma behamba uyababona bashona bayavumbuka ungafunga ukuthi imlenze ayilingani kanti baphethwe isifo nje sekhanda noma esekhuluma ukhuluma esesitayeleni engana
bro ngiyakutshela mina. Ayikho izoba khona mfana wami. Nethi uwe uphethwe isifo qedela. Hey yahlupha intombazana nayiphethwe isifo sekhanda. Ayuboni nomnyango nasiphuma. Ithi ngangosdudla nje iyewa efastereni elincane. Iphume isiwa amabhodlela. Ngoba iphethwe isifo man qedela. Kwenye indawo eFree State Imam Jobe ngangishumayela khona. Nendawo bathi kusepetsane le. Sifika ngethende bayasitshela ke. Uthi lo muzi lokho nokho awulunganga kahle. Shumayele sindiswa abantu abasha abaningi. Baba wala ekhaya ungumzalwane. Webandla ngeke ngilisho. Nakangumzalwane ebona ingane yakhe yentombazana isiqala ingena isindiswa wajabula kakhulu. Nalehla ithende lihamba. Uthi Mruti kitlulehile. Kiamakala. Napsi uneki patrola. A patrola petimvu. Tinkile. Kune batla nkile. Nase gating ngifaka chain nkile. Uthi njalo futhi ebusuku ngiphinde ngo12 ngiyavuka. Ngiyekamereni lale ntombazana. Khanyise ngekuthoshi lifeletsi. Eyandati. Adlula yekulo mfana wakhe lifeletsi. Ekhiye kangaka. Hamba yolala ngo3 lifeletsi. Lifeletsi. Hamba yolala. Uthi ngiyamcelela lo mntwana wami. Njobe seyibuyisele enkosini nje. Ngelinye ilanga lokho lifeletsi kanti sebayazi le rotation labantwana. Yesikhathi. Lo mfana lo waya kulosisi wakhe. Wabona lwe. Wabona. Sifana neyiboshwa la ekhaya. Fana neyiboshwa la ekhaya. Nalona manje ucabanga ukuthi wenze njani? Mina ngiyayiyekelela kuwe manje kusakuse. Ara abuti abuti yo. Abuti. Nakufika leso sikhathi wasuka wayongena ngale. Yafika lo Felix eyandati. Felix eyandati. Nakadlula yale wabuyela. Uyabona namanje futhi sathi wa Felix. Wagcine sevuma lo sisi. Kumfo wabo. Walker. Uthi lo mama bengimangala. Emva kwaloko ngo5 sokuyadliwa vele kuyadliwa ngabo5 la ekhaya. Ngo6 sekusho yena le ntombazana sesiyolala thina. Sikhululeni siyolala. Kanti uyazi ukuthi ujaheleli kahle. Felix. Uthi lo baba ubheka amandla amangaka.
ngipatrola kodwa saqhuma khona la endlini and saqhuma kwaba ngamawele eshaya lo mfana Felix ngithi mina labantwana bagamabo obani uthi hayi kuyawubona yena ngithi hayi ngcono uthi Felix awu amen ngeke umgadi umuntu khona uJesu yena yedwa awu amen wathi nakafa lo mfana bembeka kumama wafela emathangeni akhe ekhala ngesifo qedela siwaphetha amantombazana isifo qedela uthi ukhuluma naye ekhaya umbona thatha ikhala libeka la and bacabanga ukuthi yibo bodwa abaziyo wena njengoba umdala wazi lutho wena isifo qedela wathi nakafa lo mama wacabanga wathi kodwa ngamthathaphi wamthatha wakhumbula la kwakhulunywa khona kanti umbeka kulombhede nje wayethi wenzela umuntu kaNkuluNkulu kanti uzenzela yena khona izinto ebandleni ongathi uzenzela umuntu kaNkuluNkulu uzenzela abazalwane kanti sowuzenzela wena wabeka esakhe isidumbu wasibeke ezibusisweni zakhe wavala wabophela waya kumuntu kaNkuluNkulu nakafika uGehazi wamhlangabeza uthi mhlangabeze uNkulunkulu akangibulelanga tshela makhelwane emthinte kancane uthi yabafundisi ke lemakhi mtshela uthi yabafundisi makhi hamba uNkulunkulu akangibulelanga kodwa lo mama usenhlungwini ngoba noma ungumfundisi awumbulelwanga zonke khona ezinye okumele uzizwe ngabanye wafika uGehazi indoda yakhe isaphila umntwana uyaphila bayaphila bonke ekhaya kuhamba kahle uthi lo mama kuhamba kahle wabujema uGehazi wathi akayasambeke sekumuntu kaNkuluNkulu afika umuntu kaNkuluNkulu wabamba inyawo wawela khona uGehazi wathi uyamsusa wathi miyeke unenhlungu uNkulunkulu akangibulelanga waqala wakhuluma lo mama ngake ngamcela yini umntwana ufile lo mntwana uGehazi uyamangala hawu ingani kimi kuthiwe uyaphila kuya ngokuthi ukhuluma kobani indaba zakho zigcwele ilokishi nje ingoba awukhethanga ukuthi ukhuluma kobani soyathatha induku yakhe ke manje umuntu kaNkuluNkulu unika uGehazi hamba ngabingelela imuntu endleleni ufike kulomntwana uyibeke ebusweni umntwana uzovuka aqala uGehazi wayeqala ngqa kuyiphatha le nduku ngiyambona ehamba ethi namhlanje iphethwe yimi namhlanje umfana woza mfana
angazi ungafa kanjani uyazi. Kodwa yifa noma ungafa kanjalo. Yifake mfana, yifake. Ungahleki yifa mfana. Weza umuntu kaNkulunkulu ephethe induku. Weza kumfana. Wafike wayibeka. Umfana kavuki. Umfana kavuki. Umfana kavuki. Nyambone ebuyela kumuntu kaNkulunkulu. Ebuyele idosa. Mntu wamndimi. Mntu yayibereki yena. Akavukanga umfana. Kanti induku seyiphelelwe ngamandla. Kanti induku seyiphelelwe. Kwakhuphuka umuntu kaNkulunkulu. Wafika la. Wangena mamusithole. Wathi nakangena wavalela umama walomfana ngaphandle. Kwasala yena nalomfana ufile. Wavalela noGehazi bonke ngaphandle. Misikhathi besikhona bengizake ngikhulume ngaloko nje. Empilweni yakho khona abantu okufanele ubavalele. Ngakhuluma yonke into. Vala. Umnyango wakho uvule kakhulu. Baze bathatha amaphupho akho. Basebenza ngawe wayithola wena sowumlotha nje. Shut that door. Watnaka uvala lo mnyango wathatha lo mfana. Wambeka kahle embhedeni. Umbhede wenziwe ngenduku. Amagama induku yabuye emuva. Umfana wabuya phambili. Wayesemvula izandla. Wamvula izandla. Umprofeti manje soyaphuma la yena ephila khona ku-Old Testament. Soyolunguza ku-New Testament. Soyolungisa izinto ezizokwenzeka kulesikhathi sanamhlanje. Lithi iBhayibheli wazulazula ekamereni. Wathi ezulazula wathi bayajabula abantu ababe bephila kulesiya sikhathi. Wadlula wehla. Lithi iBhayibheli wabeka umlomo phezu komlomo. Amehlo phezu kwamehlo. Inyama yomfana yafudumala. Ngesikhathi ifudumala ngiyambona ethi haleluya. Ngiyambona ethi shekele moya. Repandarara bo shekele bo. Moshara bo seke. Wabuyela game 2. Mlomo phezu komlomo. Lithi iBhayibheli umfana wathimula kayisikhombisa. Thimula mfana. 7. Vuka mfana.
Wavuka umfana. Kodwa qaphela. Umbhede wabuye emuva.